sister gossiped about me to our aunt. Okay. I found out. Please advise me, Baba. How do I deal with this situation right now? I'm angry and confused. Umtshela ukuthi engabo investigate into angangene kuyona. Umtshele ukuthi njengamanje kwi-situation uthi engenze lutho akana i-right to kuyobuza umuntu omdala ukuthi ubuthini ngami uthi weni ngami. Amen, He or she must find peace. Okay. Yeah, we waste our time silwe izinto ezingenasicoco makukhulunywe ngawo, so what? Not unless lokho kukhulunywe ngaye ilokho akakwenzayo futhi okuphambene Okay. funeka shintshe. Baba, I've never been in IBM before. I'm your online follower. Ngicela umusa kaNkulunkulu. Ngalimala emsebenzini ngoJanuary. Ngashayeka kwispinal. Abangiholeli. Sengicina ngixabana nesenior manager. Okay. Umtshela bazomholela kodwa bazomholela towards the end of July. Ngakaphela I think kuyobola ku 21 22 Okay. and imali izongena. All right. There's no need to fight with the manager. Iyayazi system yecompany yakho ukuthi silule kangakanani and ama processes. Bebesalandela ama processes injury on duty. Waba very late yena, waba very late to submit ama medical document. Njobe blame umqashi uyena waba very late for medical documents and got delay from the Department of Labor, got delay kakhulu. So uzoba right. And there is another report esadingakala funeka uyithola akuyona izo unlock this, but by July uzobe sekwazi ukuthola into ayidingayo. I think I neglect my assignment by not knowing what is it. How can I clearly distinguish between what I personally enjoy doing in church and what God has truly assigned me to do? Uyazi ngizoba ne-challenge yokumphendula lo mntwana loyo. Ngicela aye straight to his or her mentor. Okay. Aye kuye direct so that la imentor yakhe imbeke ngakhona the spiritual father la imbeke ngakhona ayocela the clarity from a spiritual father ukuthi umi kahle yini, because ngizomphendula right now bese kuphambana nama teachings kanti uyifollower yami bese kuphambana nama teachings ka spiritual father ngizokhoza lethiwa it's a spiritual confusion kuyena. Lo mbuzo akawubuzayo kumele ubuze direct from the leader or to a spiritual father, because njengoba umoya wakhe ungasahlalisekile, definitely moya ngcwele is speaking kuyena.